Kusenjalo uhulumeni uzoqala umkhankaso wokuhlolela abantu behlolelwa i-coronavirus kulona lonke izwe ozoqhutshwa ngamavolontiya ezinkulungwane ezilishumi. Uhulumeni usekwazile nokulawula ukusabalala kwaleli gciwane njengoba namhlanje sisokusukwini lesithupha lokuvalwa thaqa kokusebenza ezweni. INingizimu Afrika sekuyiyona enesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yi-coronavirus ezwenikazi i-Afrika. Ibonakala ithela izithelo ezinhle imizamo kahulumeni yokunqanda ukubhebhetheka kwe-COVID-19. Kuyimanje uhulumeni usethule isigaba sesibili salempi yokulwa nokubhebhetheka kwe-coronavirus. In the coming days, government will be rolling out a screening, testing, tracing and medical management program on a huge scale. Lunyisiwe izinga lokuhlelelwa leli gciwane ezikhungweni zikahulumeni kanye nakuma laboratories azimele kuze lezi ndawo zikwazi ukumelana nomthamo wabantu abazohlolwa. We were able now from late last week to be able to test up to 3,000 to 3,000 tests in a day. So that's why, for example, last Friday we could say that it was possible to clear a backlog of 4,000 tests that were actually stuck. We need now stronger leadership at the local level. Our mayors, our councillors, our community leaders, religious leaders must work together. Ukubhebhetheka kwalesifo emalokishini iyona nto edala ixhala kuhulumeni. Uhulumeni wesifundazwe iGauteng kusemkhankasweni wokuhlola abantu eAlexandra ubahlolela leli gciwane ngemva kokuthi kube nomuntu ohaqwe yilolu bhubhane. Abayishagalolunye bavalelwe bodwa baze bathole imphumela yokuhlolwa kwabo. NguSamkelo Maseko ezindabeni ze-SABC eGoli.